Soy-3 ngakha umbuso onamandla kakhulu. Melikhaya Uyaphi? ethi mina nobani madoda mina nobani Asilina OneBullet ukhuluma ngathi usho ukuthi umuntu owenze lento ngiyamfika umuntu wangaphandle. Melikhaya buka manje ungenzi kanjena. khuleka Thande sengicedile umuntu ya ilapho kumndeni wami ungidinga khona kakhulu njengoba sekudubuleke Melikhaya bengigcina angisumbulali ubani babwami ngikhona ukutshela njengamanje ukuthi bani bakho ngoba uzosuke ungijikela ungasasebenza nami ile mfundo ngashaya stroke ngashaya stroke Uzodinga i-support mase siyocima imishini. then usho ukuthi Melikhaya uyahamba tani tani ngiyakwazi ukuyicima imishini yenzani uma yini Hawu, usalele. Ngiyohlala koNtuli. Hayi, Usamaneni kuke ndiyakhaya. Mncane nomusi man. Eish. Hello mntwana. Yo, kaTuli, hayi. Amlethela amanzi lapho. Anokwenza kanje. Azolulama. OneBullet uthi umbone kuthandeka wena. Bakalani nje. Ayenzani? Nimbomele kanjani uthangene? Ala magadi. Umndeni sekumele uhlangane. Sofuna ukumxolela njalo. Kuqala bakufuna umndeni lo uzifuna ngizoyenzani? Andi Thandeka ngidinga umuntu ukuthi ubani bakwami. Ngiyengikwazi ukutshela nje manje. Ngithi ngidinga umuntu ukuthi ubani bakwami. Ngake ukwazi. Thandeka angitshela ngithi ubani bakwami. Nalento ayivuleki. Ngaleni kuthiwa bese yamthusela. Hayi, nawe uyabheka. Ngabe ungitshela ukuthi ibamba kanjani? Uyibamba ngaso. Uyivule, ngitshela ngithi ubani bakwami. Yose ngimdubulile. Madoda senangibisi. Yes.
masibone ukuthi kungcono nawe sikuphi torhwana head of security ne kanti uphi Ingame yakho. phethe Ingame yakho. Ungafuna umsebenzi ufuna na usho ufuna uthola umuntu. Hanzo yetsa ibnangiyana Fenza manje. Angachoice. Wona kama kufukusha kwami. Wathi kungafunga namfokwenza manje. awuzozuwe mani Thandeka bosilo. Melikhaya. Thandeka sikabuze. Ini hey fine uzokhipha isidumo phela ube ufuna ukuba ukuthi uzothini Antule, awumeka ngani? wena ume kancane wena ufuna nda lali ungambula. ume kancane ufuna nda Meli lehlisa isibhamu. Ngiphethe indodana yakho. ngodana Yona yathi. Uyothi ekuthelela amabhizinisi. it was 20 years ago masifike sathola ingane ekhaya Yena yakala kakhulu ngakubuzanele. Sanele. ingane Uma ngithi phepha leni 2. Dear Melikhaya. Uzanele umfazi wakho nobhalela. Dear Melikhaya, ngeke ngikwazi ukuhlala la ngikhulise ingane from Zanele. Bye bye. Ukushiyele ngane baba. Did you just left the baby for you? umfazi akanyizwa lo mara into engcono ukuthi uhambe yedwa shisha umntanami Yeah. emva kwalokho ngase ngiphuza kakhulu ngashiya ingane yasiphelele nawe ngabuya ngathola indlu isha Ngokukhangela lona. Angithula ngicama nawe Melikhaya. hey man Hamba kati ke. uzosithuluka Lokuphinda lesi. yini manje ufunani Akusiyona indlela yokuzilela ingane yakho. ungena phone ukuthi ngizilela kanjani ingane yakho Uyizilele. ungena hamba wahamba malanga uthandeka wavuma kusiphelele ukuthi uyena waqala umlilo Uyahlanya lo. Yona Thandeka wena. Yinde. Ukhiphe 20,000 wena ebank. Yazi useless umthetho. U stupid umthetho wakho. Uyabona la mlilo waqala yimini. awubuyile ingane yami mara ngifuna idini Awukho. Kanjani? Ingane yakho le. wena ungayenzi ngathi bongamudla umfazi wami mangisithela ngoloku umdunisela Hey mata. Yena ngifika na ngidika ngisas. Mara ngafara ukuthi uwe ngufana naye. Thandeka. Thandeka. Yini ngibizela? Usele tuyenzile yabi. First in the quick and furious. Yini ngani? Bantwana kulindeleke. Mina ngilindele isicale esisha. Isona isicale esisha lesi. Melikhaya yini babakho? Untuli.